Kanti uShembe wandiza ngempela yini? Kuyiqiniso elingakanani lelo ukuthi uShembe wandiza ngempela? Well, asike sizwe. Abaziyo bathi amahemhem aqala ngokuthi ubaba uJohn Dube Langalibalele uye owazisa izintatheli zelanga noma zephephandaba elithize ukuthi uShembe wandiza waphahlazeka. Well, asizwe kubufakazi obuphuma kuwona umndeni kababa uJohn Dube ukuthi wona uphawula kanjani ngalolu daba. Ikho leyo angiwazi ukuthi leyo nto yaspreada kanjani. Yabona ukhona nje mhlawumbe wayethanda ukubaxabanisa into engekho. Abekho abantu ababekhonzene kangaka owayengakhuluma into enjalo, owayengenza into enjalo, ngoba bobabili babenemqondo evulekile. Well, siyayizwela kumndeni ukuthi uyayihlakaza indaba yokuthi ubaba uJohn Dube uye waspreada lento. Asike sizwe ababesebenza kulelo phephandaba ukuthi bona engabe banobufakazi ukuthi ubaba uDube weza wazobatshela ukuthi uShembe wandiza waphahlazeka. Intatheli futhi ephephandabeni ilanga uthe ngonyaka 1973 ngifika nje nganginonyaka wodwa ngifikile kule phephandaba ngathunywa ngajutshwa ngabaphathi bami ukuthi angiyokwenza ucwaningo lweminyaka eyikhulu iphephandaba laba khona. Akukho la ngabona khona ilanga libhala ukuthi uShembe undizile entabeni. Kunaloko uMafukuzela wayeqhakambisa nje ubuhle bokuxhumana noShembe, sebenza kwabantu bakaShembe, ukudumisa kwabantu bakaShembe. Uma kwakungasiyena uJohn Dube walamahembemi kwaba ngubani futhi ekwenzelani? Into engeke yakhiwa abefundisi abamhlophe ababefaka umoya wokuthunaza isithunzi sikaShembe, ngoba uShembe sefike nenselelo wathatha abantu ababethathwa ngokuthi ngamaqaba namabhinca wabafaka enkolweni. Base befuna izinto abazomthunaza ngazo bamgxeke ngazo. Well, siyezwa ukuthi abamhlophe abafika ke nokuthi ke uShembe kuthiwa uphahlazekile. Babekwenziswa yini ke abamhlophe ke lokhu? Bengakavunyelwa abantu ukushumayela, bengarejistiwe amasonto abo, abafundisi bengayanga emacollege. Izayoni zaziyileyo nhlobo naye kuShembe wayileyo nhlobo, kungekho umuntu oyecollege benemfundiso nje kaNkulunkulu. Beselwa ke lamanye amabandla kwakusahamba amangisi ke lapha ehamba ngamahashi namaphoyisa beshawa abantu abasonta ngabodwa, ngoba ngalezo ikhathi engakafuneki yayingekho inkolo yabantu abamnyama. Wayeboshwa abefundisi bamabandla abamhlophe bethi uzothatha abantu babo. Ekwakheni kwakhe umsebenzi uwakhe kabukhulu umsebenzi wawakha kanzima, ehamba yedwa, ephelezelwa ke yilabo bantu ababili abathathu. Well, ke siyeza ukuthi obani ke abafika nale plan nama amacebo ukuthi bathi uShembe wandiza waphahlazeka, okuyinto engekho leyo ke. Well, kanti yena kuShembe wayebaphoqa yini abantu ngenkani kuze kuthiwa nje uthatha abantu babo? Wayehamba eshumayela, fica abantu emasimini belima, fika shumayele abamzwayo bamlandele. Benamabandla abantu ngalezo ikhathi. Isikhathi esiningi waye ababuyisele emabandleni abo, ethi abaqhubeke emabandleni abo. Kwaze wafika isikhathi ke lapho ke abase bemlandela khona ke sebhabhathisiwe ke wayeselakha ke leli bandla eNazaretha. Well, siyayizela ukuthi iyamanga leyo nto, so iyekeni ke kuhambe nikhuluma leyo nto. Well, lena ke yezinja ukuthi uShembe wadliwa izinja, isidumbu sikaShembe sadliwa izinja, kungabe lokho kuyiqiniso elingakanani lokho ke khona? Contrary to all these rubbish stories, for the sake of history, that it be straight, it is recorded, and anything else is stupid. Well, siyezwa ukuthi anything else is stupid. So asike sizwe ukuthi yini ke yenza ubaba ke uIsaiah Shembe ukuthi adlule emhlabeni, yini eyadala lokho ke? Wangenwa inyumonia ekade ebhabhadisa kakhulu le ngase Richards Bay enkosini lapha eMkhayideni. Wazi wathi mangihambele lana umzimba wami noma ngayikuphamela inhliziyo yami noyibuyisa nizoyingcwabela la. uShembe wahamba kanjalo uShembe.
Well-ke siyezwa ukuthi umnikazi waleli bandla-ke wadlula kanjani-ke emhlabeni-ke. Ngakho-ke wayesemanzini-ke ebhabhadisa abantu isikhathi eside. Kwakungalona-ke usuku lokuqala ngesikhathi enza njalo. Ubekuwumsebenzi wakhe ukufaka abantu emanzini vele, ubehlala vele emanzini. Okuyinto eyigulisanayo ukuthi ngisho iy'nyanga aziyenzi ngoba ziyayazi ukuthi leyo nto iyingozi. Ngakho-ke amanga lawa ashiwo abantu siyathemba ukuthi-ke kusuka namhlanje ayaphela. Ngizocela ukuthi le video niyishare ukuze abantu abaningi bazoyibona lamahemhem lawa abawashoyo aphele. Umuntu ozosho lento kahle kahle usedinga ukuboshwa ngoba manje uyasixhaphaza noma uyasihlambalaza njengebandla. Udicilela isithunzi sobuNazaretha phansi lowo muntu. Ngakho-ke kufanele ayejele lowo muntu loyo-ke. Siyabonga-ke incazelo emnandi-ke siyizwile. Ngiyathemba ukuthi le video-ke izobasiza abaningi. Ngiyacela-ke nambe no-subscribe laphana ku-YouTube wami Umthetho Video Editor. Nizobona nje nama-subscribers ngithi awu-69 or 70. Ngizocela nje bakuthi nambe no-subscribe khona. Yebo, inkosi-ke izonibusisa nokho ukuze nomsebenzi engiwenzayo ngingawuyeki ngiqhubeke nawo ngoba ngathi muhle. Ngizobonga kakhulu.